Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyaqhubeka siyaxoxa, siyahleba futhi kancane kule video. Ngiqhubeka kuleya ndaba yayizolo ubaba uMseleku kanye noBaby Daddy kaSneh la ngibuze khona ukuthi umehluko-ke imuphi. Kodwa le video-ke ayikho serious sithanda sami. Ngiyazi ukuthi nizongibalela-ke umehluko kodwa kuncane ngoba lana isimo la umzali abiza khona umfana ukuze ezwe ukuthi iy'nhloso zakho yini. Bengiyenzile-ke izolo gazi ukuthi bengaphathekile kahle. Ngizoyixhuma kule lokhu engikuqedele izolo. Kahle kahle sizohleba ngendlu, leya ndlu eseGoli la uMpumelelo wayevela khona. Indlu kabani leyana? Sengiyanqana ukuyophindela ku-season 1 ngiyoyibheka emakhishini. Angithi ikhishi belisobona ukuthi lela khishi naleliya. Nithi akuyona indlu yakhe ngoba sebemthanda kangaka. Babengasho ukuthi endlini yakhe. Sobuya-ke gazi siqhubeke senza ama-full reviews, okay? Ngiyanazi phela njengoba ngithe umehluko nizosuke ninginika umehluko kwangempela. Umehluko mncane. UMseleku wathi kuSneh awusukume uyongenzela itiye laphaya kaMayini. Wayenzela ukuthi amxoshe asale ekhuluma nalokhu ayefuna ukukhuluma ne-boyfriend kaSneh. Mase uSneh yabuya eyabajoyina inkulumo isiphakathi. Amakhosikazi-ke ayengekho kodwa uMseleku wayebiza i-boyfriend kaSneh njengomzali kaSneh ngoba ethi angifuni kuvele kugijime ingane la egcekeni lami kube sengathi akunamthetho kube ngathi kunjani. Ngifuna ukwazi. UMseleku-ke ebezwela ubuhlungu bokuba umzali ekhathazekile njengomzali efuna ukuzwa iqiniso ngoBaby Daddy noma akavuyo no-anti bebekuleso simo. Bakuleso simo. Phela manje masekuqhutshwa inganekane yokuthi nakhu ku-TV ekulobo kuvela-ke kwenza ukuthi oFix SA behlebe-ke bethi-ke kanti uzolobola abani. Akube inganekwane kodwa ningasuki la ningisukele nenze sengathi ngibuza into engekho ngoba phela yingane zikhona. Yazi kabani ingane? EzaSibindi. Ubani ubaba Sibindi? uMseleku. Mabebonisana-ke ukuthi phela-ke njengoba usukwenze lokhu senze njani. Akube phela inkulumo ecacile ephelelayo ayisapheleli. Sini-ke thina sithini? Shuthi-ke phela le mndeni sothi bayibukela phansi. Asidluleni lapho we guys, asidluleni lapho ningabi serious. Niyakhumbula yini esikhombisa indlu laphaya eGoli? Anisola ukuthi indlu yatirela. Bengithi anoke nifune ngasekhishini. Senginqena ukuyoyilunguza guys, angiphelile kahle. Nginqena ukuyolunguza. Phela singabuka lapha ekhishini ukuthi linjani. Mase sibuka ekhishini sibambe ukuthi ekhishini kunjani. Sihambe siyobona-ke ekhishini kalo likaTirelo. Sibuka ukuthi akushuthwa ngendlu kaTirelo. Base bemthanda kangaka nje esikhaleni uTirelo. Base behleka nabo bonke. Ngathi banobutsotshana kulela khaya. Base nje sebemdome ngani kangaka. Ngoba yonke into siyamhlekisa manje guys. Angixabene nothando lwabo, Ngibuka lokuthi hayibo. Nazi izingane ezimbili abakathi abakakhiphi lutho. Naye usefikile usingabakho. Bathini nje mase bebhala into ama-post abo angisawakhumbuli. Yini lena esingaka? Bekushuthwa endlini kaTirelo. Shuthi bekushuthwa endlini kaTirelo. Mhla ngaboshwa wegazi niyokwenza njani? Niyoqhubeka nabanye ningasenandaba nami. Futhi nina hayi indaba zenu ngiyanazi phela la ku-social media kodwa anilunguzeni ngasekhishini sizobona ngekhishi. Yini konje sayibona ngesikhathi bengena bangena emakamerweni kwindlu kaSibindi.
phela sesingabamba ukuthi yini ehlala la siyibone ukuthi khona nendlu engadirelo, mhlawumbe indlu yadirelo leyana. Angithi nangu wayesedukile esehleli nosiso senkandla. Shuthi yena wesebalekela ukukhokha irent noma imali yerent yakhe ubeyibhalansisa kwezinye iy'ndawo wasenamathela kusiswa senkandla. Yenze kanjani lento le? Nayibona isitididi isiphithiphithi sale ngane le. Mase kuthiwa-ke mangibuza-ke indaba yokuthi izinto afuna ukuzenza uzonyakaza ngemali kababa wakhe, yithi ngichaze ukuthi ngiqonda ukuthini. Njengoba ungibhalelile bhuti wathi imali yasekhaya, imali yomndeni. Ubaba mayenazo izinto noma ngabe umhlaba esezothi-ke kubafana abatshale mangabe bayatshala, noma ngabe-ke imali-ke leyo yokuthi uya-investa, noma-ke emkhulu emalini lisinde iphakethe. Ngeke vele ethi D nawu 100,000 uyolalela leyo business plan ukuthi yinto ezokhulisa ikhaya, yinto ezokwenza ukuthi yande imali ekhaya ayikhipheke. Nangu nje uLwandle uxoxile nobaba ukuthi ufisa uhlobo olunjani lamabhizinisi. Usengambona ukuthi-ke uhlanganaphi naye halfway. Lo odidekile ngokuthi ufuna amakhosikazi, ngesikhathi selokhu edideka wenza iy'ngane. Wena-ke uthi-ke ngi-wrong-ke mangibuza ukuthi lo 7 awufunayo ufuna ngemali kababa yini? Ngoba phela mawusumqondo wakhe usubheka ukuthi ufuna amakhosikazi, akaproduce asekwenzile yena. Ukuthi nakho engiza nakho ubaba-ke mhlampe-ke uyombhansela ngezitho iy'nkomo. Ziphi ezakhe? Amandla akhe aphi? Kanti-ke iy'nkomo zababakho ilona imali kababakho akusiyona eyakhe, akusiyena phela yedwa uSibindi ingane yababa uMseleku. NoLwandle naye siyeza sakhe isithembu. Shuthi kuyokwenziwa ama-TV shows amangaki? Ngiyadlala guys, ngiyadlala. Sengiphethwe umoya omubi wokuhleba. Ngiyadlala okwangempela. uLwandle uyasho kodwa ukuthi kukhona akucabangayo kwamabhizinisi okunje. uLwandle. Babayini-ke guys, ngiyaphoxeka ngale flu ngoba bengiyimisele ngokuthi ngizohleba. Hhayi yathi flu-ke yangidisiplina kanjalo. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqedi. Bye.